Yebo ingane zawethu impela sibona lapha izindaba ezinhle nezimnandi ezimenyezelwe uMax Makhanya ke njengoba keveza ukuthi kusethenge imoto ke entsha khacaka yakwa BMW kanti ke ingane zawethu impela uveza ukuthi cha impela yona ke le moto ke uvisani ke wayithenga nje cash impela ke akaguluti ke garage akaguluti muntu ithi nje yena himself hayi ke wengane zawuthi impela ke le ndaba ke lezi ke ezibe ezinhle kakhulu ke mangaba sizwa ke insizwa ke impela ke ithenga ke izinyawo ke izilula bafethu ke ngaphandle masikhuluma kakhulu ke anginishele yona ke le nkulumo kaMax Makhanya ke ezisholo yena ke ngokwakhe nani ke nizwele uma ngabe nisithanda ngempela singoMakhanya ake nisishayele izandla ukuthi sithenge unyanyavu lwe BMW salithenga cash and carry akusalanga ngisho esincane isikoloto lesi unyanyavu into ozilahlwe nalo unyanyavu lwethu singoMakhanya bandla bakwethu yilo lolo ene